Welcome to Zwide Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Kube ncane indawo UKhuzani Mpungose esho kumqeda UNgizwe Mchunu ngenduku emcimbini obusendaweni yaseNkandla iMayoral Cup. Sanibonani nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphi na kuphi elanibona khona le video. Mangoqala isijone lelikhasi wamulela igama lami usibonga konke wakandwando mothanda ungangibeza intatheli ka YouTube. Hey bafethu kushubile la kumaskandi zimbi izinto phakathi kwaNgizwe Mchunu kanye noKhuzani Mpungose emcimbini obusendaweni yaseNkandla kusuke sinamathambo phakathi kwaKhuzani Mpungose noNgizwe Mchunu kubangwa ukungena estate. UNgizwe Mchunu kube ukuthi ufake igcokama kuqala esikhundleni sokuthi kungene uKhuzani. Wabeke esevuka indlobane uKhuzani edinwa isenzo sikaNgizwe. Kube ukuthi kube sedonsa induku waqonda ngqo kuNgizwe la azakhuza khona empopeni uNgizwe wathi meya awukhuze lo mfana wakho nangu engiphazamisa esho yena uKhuzani. Bafethu aphandle ukuthi ngikhulume kakhulu awubuke nansi video la kuvele kwasuka khona umsindo omkhulu uNgizwe esefake ilona igcokama esikhundleni ke sokuthi afake uKhuzani. Okay, gentlemen, some money to the photo. The politics are playing like that. Maybe show me it is UKhuzani president. We are going to make it. Come on. I'm not talking about the foot. No, go there. But when the khona kodwa akasaphinde bebe. Naku isikhathi sami ngisho nangokwelisi yakhona nomuntu afuna ukumfaka ngokwelisi bevelele egcineni bengingaphambili umgijimisi ukwenza ubuqili